Amakhaza ashubisa umkantsha ashiye isililo. Amakhaza ashubisa umkantsha abulale umuntu oyedwa ngemuva kokuthi itekisi ebinabagibeli ivaleleke eqhweni KwaZulu-Natal kusukela ngoLwesihlanu. NgoMgqibelo, okhulumela i-EMS eMidlands uRowland Robertson uthe lo muntu ubebhajwe etekisini ebisuka eGoli iya eKZN ngesikhathi bephoqeleka ukuthi ime ngenxa yeqhwa. uRobertson uthe abezimo eziphuthumayo bathunyelwe enxanxatheleni yezitolo iMaryvale ngemuva kokuthi lo muntu edindilizile ngenxa yokubanda kakhulu. Itekisi ibimile ukuze abagibeli bathole okuphuzwayo ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko. Kwathi uma ifika kwatholakala ukuthi umuntu obedindilizile futhi usesimweni esibucayi se-hypothermia edinga usizo oluphuthumayo, kusho uRobertson. Ngesikhathi sisendleleni eya esibhedlela, isimo sesiguli siba sibi kakhulu. Kwenziwa imizamo egcwele yokuvuselela impilo. Kodwa ngokudabukisayo, isiguli kwathiwa sishonile lapho sifika esibhedlela. Khona manjalo, uNgqongqoshe wezokuthutha nokuhlaliswa komphakathi KwaZulu-Natal, uMnumzane Siboniso Duma, uthe njengoba likhithikile kwezinye izingxenye zomgwaqo u-N3 elivumela abashayeli ukuthi bahambe. UDuma uthe iqhwa seliphendukile ku-R103 osuka e-Estcourt uya eMooirive, osuka eNkokstad uya e-Underberg kanye no-N11 phakathi kwamajuba neVolkrust. Asinaso isiqiniseko sokuthi yonke imigwaqo izovulwa nini, ngoba imvelo lena, ngoba lesi simo sezulu singase siqhubeke kuze kube ikusasa. Siphatheke kabi nje ukuthi kukhona abantu abanezifo ezingalapheki, abavaleleke bengadlile kodwa. Siyajabula ukubika ukuthi abanye abashayeli bezimoto namaloli abasamile sebeyahamba, usho kanje. UDuma unxuse abantu ukuthi baqhele emzileni emkhulu ekhahlanyezwe yiqhwa ukuze bahlale bephephile. Ukuhlinzeka ngosizo, iSouth African Red Cross Society, i-SARCS, ithe phansi phezulu ihlinzeka abashayeli abavalelekile ngokudla okushisayo kwasukela ngoLwesihlanu ntambama. Silapha ukuzonikeza induduzo nokwesekwa, nokungakhathaliseki ukuthi isimo sezulu sinjani. Zigcine uphephile futhi usithinte uma udinga usizo, kusho abakwa-SARCS. Phambilini, abakwa-South African Weather Services bakhiphe isexwayiso sika-Level 8 ngokuqhubeka kweqhwa elizophazamisa ukusebenza kwe-Alfred Duma Ladysmith Dkt N. uDkt N Dlamini Zuma, Underberg, eGreater Nkostad, Impendle, Inkosi Langalibalele Estcourt, Inkosi Langalibalele Sobabili, Mpofana Giants Castle, Mpofana Mooirive, Okhahlamba naseMngeni. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.